Oh, sanibona guys, sanibona, molweni, ninjani? Ngiyaphila. Okay, uVuyani Vitalis Nyezi from Life Changing Journey. Hey, ayisiyaziyo Life Changing Journey now. From Nyezi Omkhulu, a movement, buza amakhehla. Okay. Kade buza ikhehla omunye ethi, "Mkhulu V, awusho. Imoto iyabikwa na uma ise under i-finance, mhlambe ise rent to buy or uyihayirishile, uyayirenta, noma nje usayikhokhela o 5 years?" Omnye wabuza futhi ukuthi umuzi lo ofake khona mhlambe abantu abakhulu uyawubika na if mhlambe use under i-bank, noma mhlambe ke uhlala mhlambe kwi hotel, noma uhlala kwi-holiday home or uhlala B&B, la uhlala khona nje, la uhlala khona, uvuka every day uye emsebenzini noma esikolweni noma uyophanda, uyabika na? Okay, so yami impendulo ithi yebo, yes, uyabika ngoba ila uhlala khona. Kumele ubike ngoba if ungabatshelanga uzoba nenkinga, ngoba bathanda ukutshela labantu, bathanda ukutshela. Nalokho kwemoto, if imoto ise under i-bank, whether it's under the bank or mhlambe yakho, noma uyihayirishile, noma uyenze njani, yes, imoto ihamba wena, imoto isithunywa, imoto ihamba wena nabo, imoto ihamba umndeni wakho. So i-answer ithi yebo, yes, kumele ubike ngoba if ungabatshelanga uzoba nenkinga, ngoba abazi, bathanda ukutshelwa labantu, bathanda ukuthi ubahloniphe, ubathobele, communicate nabo, batshele nje ukuthi okay, ngihamba ngemoto kanje, noma ngihlala endaweni kanje, noma ngiphila indawo kanje, ngizama 1 or 2 no 3. Batshele imizamo yakho, batshele ukuthi ufisani, batshele ukuthi ucelani. So impendulo yami ithi yebo, bika, bika ukuthi wenzani, bika yonke into oyenzayo kahle kahle, A to Z. Imoto ibalulekile emndenini, umuzi ubalulekile, nomsebenzi ubalulekile, yonke into oyenzayo ibalulekile. So impendulo yami ithi yebo, yes, bika, uchaze ukuthi kwenzakalani, then uzobona impilo yakho izoshintsha. Mhlawumbe nalo moto uzoyikhokhela nje, uyikhokhele nje before time, uyiqede. Mhlawumbe bewu-5 years, vele ikhokhele ngo-2 years. Mhlawumbe umuzi ubu-20 years, mhlawumbe vele ukhokhele ngo-7 years. Noma yini oyenzayo empilweni yakho, bika, iba positive, chaza ukuthi kwenzakalani, ucele, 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 and kuzokwenzeka. So impilo yakho izoshintsha. Hhayi-ke, siyabonga, amen, niphile-ke bazalwane, amen, danko.